Sanibona, ninjani? Niyaphila? Okay, asibonga. Sithembe niyaphila nonke. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Let's hope ukuthi nonke niyaphila, konke kuhamba ngendlela. Asibonga kakhulu good people. Namhlanje bazu-5 April 2025. Ngithi ake nginibingelele nje ekuseni. Ngamukela ama-new subscribers to this channel. Thank you so much for subscribing to this channel. Thank you so much. Siyasondela ku 3,800. La sibheke khona njengamanje. Siyakhula ngempela. Ngiyabonga kakhulu guys for subscribing to this channel. Ama-viewers at this channel ngiyabonga kakhulu ngokuviewa ama-video. Those who haven't subscribed, ngiyacela ukuthi basubscribe. Please do subscribe guys. Nani siyanamukela futhi sizonamukela. Abakhomentayo, abalayikhayo, abasherayo. We've noted you la. Siyabonga kakhulu. Niqhubeke nenze kanjalo. Thank you so much. Izolo ngeyi-4 April 2025 eSandton. Kunesithangami laphayana nabeyindaba ebesibizwe i-MK Party. Sibonile ke i-MK Party i-addressa i-media nomphakathi ngama-developments noma ngezinto ezenzakalayo ku-MK njengamanje. Sibonile ku-Secretary General enza le-address ebikhona izolo eSandton. Kuningi akukhulumile. Kodwa nami nje ngiphike a few things eziye zavelela kimi engicabanga ukuthi nakwabanye mhlampe baye bazinotha engizokhuluma ngazo la azishilo u-Secretary General Floyd Shivambu. But before ngingene kuzo ngisafuna ukusho lokhu ukuthi ngiyafisa ukuthi singama-MK amahle nama-South African in general, ake sibonge ubaba uPresident Jacob Zuma ngokuthi asiqokele ubaba Floyd Shivambu ukuthi abe uSecretary General we-MK Party. Uma ngabe umlalela kahle uCommander uFloyd, ulalelisisa kahle, uyezwa ukuthi this guy kahle injini ngempela, ngoba mawulalela izinto ayikhulumayo nezinto ayiplenayo esebenzisana nobaba uZuma nobuholi be-MK Party, kukude la siya khona. Ubaba uJacob Zuma ngingasho ngithi waba neso, wakhona ukubona umuntu ozoba right for the position ukuthi adrive the organization to where la afuna iye khona ubaba uZuma. And that kind of person ubaba uFloyd Shivambu, whether uyamthanda or awumthandi, whether uyaphikisana noma uyavumelana, okusalayo uFloyd Shivambu is the right person ekwakheni i-MK Party. Yilokho nje engingakusho. Udinga nje ukuthi uzinike isikhathi umlalelisise kahle kuyo yonke into ayikhulumayo nayishoyo, ukuze ubone ukuthi kahle this guy is good for the MK Party. Kakade-ke siyawazi umlando wakhe. It's not just ukuthi uthathwe nje from somewhere kwathiwa wozongena la. Siyazi ukuthi i-EFF yabhildwa nguye. Sesiyazi manje ukuthi i-EFF yabhildwa uye from scratch.
Yingakho ubaba uZuma wathi uma ebheka wabona ukuthi nangu umuntu okufanele ngithole indlela yokuthi sizosebenzisana naye ngapha ku-M_K Party. And le nto ebonisa kahle ukuthi ubaba uZuma futhi izinto ebezenzeka ku-E_F_F since ya-establish-wa i-E_F_F, ebenothisa ukuthi i-E_F_F ihamba ngamuphi ulayini ubaba uZuma. Mina ngibona ukuthi wakubuka konke okwenzeka ku-E_F_F futhi he marvelled at the way i-E_F_F beyenza ngayo izinto, waze wabona ukuthi no, these guys kahle kahle yibona abantu abadingeka kwi-revolution ese-South Africa yokukhulula umuntu omnyama. Kodwa nje kunezinto ey'ncane ey'shodayo. So yingakho agcina-ke eqala i-M_K Party and then wasondeza-ke uFloyd Shivambu ukuthi azomlekelela. So ngifuna nje ukuthi ngiqale ngalo ngokuthi uFloyd Shivambu zinikeni isikhathi nimlalelisise kahle, ningakhi phezulu, ngoba enye into eyenza ukuthi abantu abaningi bangam-understand-i ubaba uJacob Zuma ukuthi bakha phezulu. Iy'nkulumo zakhe uma ekhuluma bazinika isikhathi bamlalelisise futhi bayihlaziye kahle into uma eyikhuluma, bangajahi benombono wokuthi kukhuluma umuntu o-useless, njengoba abaningi basho kanjalo. Uma ngabe uzinika isikhathi ulalela kahle uFloyd uzobona ukuthi this guy ubhekephi ne-M_K Party futhi kungani ubaba uZuma amkhetha. M_K Party ine-direction and uFloyd Shivambu ubambe kahle umshini kaMsholozi njengamanje, yilokho engingakusho. But angikho lapho-ke namhlanje. Izinto ay'shilo namhlanje ziningi noma izolo ziningi u-Secretary General we-M_K Party. Ngizoyibala nje ngendlela engiy'nothise ngayo la. Okuvelile laphaya okunye ukuthi ufike wa-introduce-a u-Treasurer General omusha we-M_K Party, noma umphathi wezimali we-M_K Party, ubaba uHamilton Mpiya Khelimba. Uyena Treasurer General njengamanje we-M_K Party. Uma ngabe mhlampe bowungakazi, usekhona manje u-Treasurer General Hamilton Mpiya Khelimba. Yes, so khona-ke okunye akushilo laphayana, njengoba sekule nyanga ka-April, siyazi ukuthi kwi-last media briefing uFloyd Shivambu wayethe ngeyi-12 April, okuwusuku lokuzalwa kukaBaba uZuma, kuzoba ne-lecture la khona uBaba uZuma ezo-address-a iy'cukuthwane noma abantu abahloniphekile ababuya ey'ndaweni ey'hlukahlukene even out of South Africa. Wayesho kanjalo. Sekunoshintsho-ke manje ngale-12 April. Le lecture ayisekho ngeyi-12 April. Leyo lecture kuthiwa isipostponelwe to i-26 zikaJuni 2025. Kungani? Ingoba ngeyi-26 June 2025 ilanga le-Freedom Charter lelo. Freedom Charter leya-ke ikhuluma ngamalungelo abantu nezinto ey'fiswa ney'funwa abantu base-South Africa ngaleya minyaka kusaliwa nobandlululo. So i-Freedom Charter Day ngeyi-26 June. Yingakho-ke azoyibeka ngalelo langa lenkulumo ubaba uZuma, le bekufanele ayibeke ngeyi-12 April. Kodwa-ke ngeyi-12 April, ngosuku lokuzalwa kukaBaba uMsholozi, into ezobe yenzeka ukuthi onke ama-province e-South Africa, i-M_K izozibambela ama-provincial programs. Shothi kuzoba ney'nhlelo, each and every province izozenzela yona iy'nhlelo zawo ukuthi yini ezobe iyenza noma ikhuluma ngomlando kaBaba uZuma kwipolitiki yase-South Africa. Njengoba kuyobe kuyilanga le-birthday kaBaba uZuma, each and every province ingazenzela i-event or whatever ezobe ikhuluma ngomlando kaBaba uZuma, ukuthi abantu bawazi futhi bawukhumbule ukuthi
yini ayenzile kwipolitiki yase-South Africa empilweni yabantu base-South Africa kuze kube manje. Yayibona? So yilokho okuzokwenzeka ngoyi-12 April. Right. Okunye-ke ukuvezile ukuthi kune-official visit okungenzeka yenzeke kamongameli wase-Ukraine uZelensky. Kungenzeka afike eSouth Africa engathi impela kukhona into kanjalo ukuthi uzofika eSouth Africa uZelensky azobonana noRamaphosa. Uthi kuFloyd Shivambu i-MK Party izohamba iyomasha ukuthi ivimbe noma i-oppose ukuvakasha kukaZelensky eSouth Africa because uZelensky lo uyi-puppet uye wasetshenziswa kakhulu ngamazwe laphayana ukuthi kuphushwe i-agenda ye-NATO le. Sho ukuthi abesetshenziswa amazwe afana no-America njengoba sibona nje kuqhubeka impi ye-Russia ne-Ukraine. Kahle kahle ebesetshenziswa uZelensky ukuthi kwenzeke zonke lezi zinto besizibona zenzeka njengoba bekuqhubeka nempi between i-Ukraine ne-Russia. So kuningi abesetshenziswa kuko okumoshe umhlaba. So asikho isidingo sokuthi angazovakasha eSouth Africa uzokwenzani. So uchazile nje, angeke ngingene kuma-details ngoba okuningi angikwazi nami ngaloyo Zelensky, kodwa nje yilokho akushilo ukuthi MK izokuvimba noma iku-oppose ukuza kukaZelensky eSouth Africa. Right. Kukhona enye indaba evelile la. Kukhona lo mfolo Thabang Molefe lo beloko ekhuluma kabi nge-MK nange-leadership ye-MK. Siye sabona into eningi kwaze kwakholelwa ukuthi usexoshiwe ku-MK. Cha, akaxoshwa kodwa uchajiwe for ill discipline. Useyimember ye-MK Party uThabang Molefe. Kukuvezile laphayana u-Deputy SG ukuthi useyimember uThabang Molefe ye-MK Party. Right. Okunye okuvelile ukuthi ukhulume ngendaba yamadesk. Kukhona amadesk avuliwe kwi-MK Party. La khona ngathini amadesk lawa ake ngiwabize nje benjalo. Uthe kuzoba ne-local government desk. Ukuthi kuzobe kuwumnyango lona okhona ku-MK ozodila nje specifically ngey'ndaba ey'thinta omasipala. Izinto ey'thinta omasipala. Kungani kuvulwe le desk? Yingoba uthi i-MK Party seyizibonakalisile ukuthi isiyawawina amawadi kuma-by-elections. Okusho kona ukuthi sekuzoba nesidingo esikhulu sokuthi kufundiswe abantu ngendlela umasipala osebenza ngayo nezinto okufanele bazazi ngomasipala njalo njalo. Amakhansela ukuthi kufanele asebenze kanjani and all that, bafundiseke kahle. So yingakho kwi-MK Party kufanele kube nale desk leli elibizwa nge-local government desk. Kunelinye-ke futhi i-desk akhulume ngalo, i-desk desk for i-professional desk. Shothi i-desk lama-professionals. Sho ukuthi abantu abafundele imisebenzi ethile specifically imisebenzi ehlukahlukene bazoba nedesk labo. Ukuthi lama-professionals labantu laba abanama-degree, ama-diploma, certificates and all that bazoba nedesk labo. Shothi kuzobonakala ukuthi bangasetshenziswa kanjani mhlawumpe uku-achieve ama-goals e-MK Party ekusizeni umphakathi wase-South Africa. So izobe ikhona-ke i-desk professional, desk for professionals, yeah. Phinde kube ne-desk for people living with disabilities. Sho ukuthi abantu abakhubazekile noma abaphila nama-disabilities nabo manje bazoba nedesk labo eliqondene nabo elizobe
libheke izinto ey'phathelene nabantu abanama-disabilities. Okunye akushilo uthe u-Secretary General, i-MK Party already isinawo amawadi cishe awu-6 ewawinile nje amawadi. Kusho ukuthi ama-councillors lawa sesinawo ama-councillors nje esinawo nathi siyi-MK Party. Uze wabekisa nje wathi kukhona nane-PR councillor eThabazimbi. Ngazi noma iseLimpopo kodwa iThabazimbi. Ne-PR councillor ye-MK Party la. Kusho kona ukuthi kuningi okwenzakalayo kwi-MK Party. i-MK Party ayimili iya phambili endabeni yokuwina amawadi nokuthi ibe namakhansela. So yingakho nje kuvulwe nalela desk leli engikhulume ngalo ngaphambilini. Kuzosizwa lawo makhansela ukuthi azi izinto ey'thile nokumele akwazi ngomasipala abazosebenza ngaphansi kwabo. Uthe ngonyaka ka-2026 igoli yawo ukuthi ngo-2026 i-MK Party bese idlule amaphathi amaningi a-participate kuma-elections e-local government ango-2021. Sothi sifika ku-2026 sibe sesihambe kakhulu ukudlula lawo maphathi lawo angazange enze into ecacile njengoba kwenze i-MK Party manje inonyaka nje owodwa. Kusho ukuthi abantu abaningi uma bengakayiboni i-MK Party ukuthi ibhekephi basenkingeni ngempela. Bawuzwa sekuduma izulu ngoba mhlambe ilona eliyobenza babone ukuthi isimo se-South Africa sesiyashintsha-ke manje. Okunye kakuvezile ukuthi kunesivumelwano i-MK Party esenzile ne-ATM kaBaba uZungu. Isivumelwano uyibize nge-principled agreement to vote together ne-ATM. In short, i-MK Party ne-ATM sezivumelene ukuthi uma nje kiwa kuma-elections, ngaba ama-by-elections, ngaba ama-local government elections, i-ATM ne-MK Party zizovota together. Kusho ukuthi uma kune-candidate ebekiwe lapha e-MK Party ekufanele ivotelwe ewadini, ne-ATM izobe ikhankasa ithi akuvotelwe leyo muntu. Injalo nje isivumelwano esenziwe yila maphathi awu-2. Uphinde wakhuluma ngendaba-ke le yokuthi uBaba Malema siyakhumbula wakwathi i-EFF manje kufanele ibheke i-MK Party njengesitha sayo sokuqala, enemy number 1. Wacacisa-ke manje uBaba uFloyd ukuthi no, that was a mistaken statement. Ngeke kuze kwenzeke nasejudeni ukuthi i-EFF ne-MK Party bangaba izitha. Uthi ngeke kwenzeke lokho ngesizathu sokuthi labantu laba balwa impi efanayo. Usho njalo. Uthi ngeke-ke umuntu olwa impi efana neyakho abe yisitha sakho. Uyibeke nje kanjalo. So lo MK's number 1 enemy kaMalema, in short, uvezele uFloyd ukuthi into engekho nengeke yenzeke leyo. In short, uma umlalela kahle uyakucacisa la ukuthi kwi-EFF kunezinto ey'ningi ezifana nezinto eziku-MK Party. It's just that kushoda nje into ey'thile ey'fana nokuthi kushoda the Zuma factor kwi-EFF. Yingakho nje uFloyd agcina decide ukusebenzisana noBaba uZuma because kunezinto ezi-specific ekufanele ukuthi zi-contribute uBaba uZuma ukuze le revolution le eliwa yi-EFF ibe successful. So ngeke i-EFF ne-MK Party zibe izitha ngokusho kukaFloyd Shivambu. Uphinde wakhuluma ngendaba kaTrump ne-America ukuthi i-America kahle kahle njengoba nje ifaka ama-tariffs angaka eSouth Africa. Ama-tariffs-ke siyazi ukuthi
lokubeka imigoqo lento eyenziwa uTrump ukuthi eSouth Africa angeke asayenza, asenze izinto ey'thile neSouth Africa, uzama nje ukucindezela iSouth Africa. Uyakuveza-ke la Floyd ukuthi esinye isizathu esenza uTrump ne-America ukuthi benze konke lokhu ukuthi iSouth Africa isiqinise ubuhlobo bayo namazwe e-BRICS, ikakhulukazi iChina, le esatshwa e-America manje ukuthi iChina isithatha over umnotho womhlaba. Ngenxa yokuthi iChina manje isihamba phambili ngokwenza izinto lokhu kubizwa nge-manufacturing. Yabo, izinto ey'ningi zenziwa eChina manje futhi iChina iyadayisa kakhulu emhlabeni wonke ukudlula i-America manje. So lokho kuyayithusa i-America uma izobona amazwe afana no-South Africa esenobungani ne-China kakhulu, njengoba nje i-China ikhona ku-BRICS. So yingakho i-America isizama konke okusemandleni ukucindezela i-South Africa, ngoba i-South Africa ibonakala isinama-ties noma inobudlelwano kakhulu no-China namanye amazwe e-BRICS. Yilokho-ke okuzoba, kodwa uthi lokho akufanele kwenze i-South Africa bese ishintsha indlela ebibheka ngayo namazwe ase-West ababizwa ngama-imperialist. Kufanele ukuthi ingashaywa uvalo i-South Africa ukuthi uma uTrump ne-USA sebethe kuzokwenzeka ukuthi bese bashaywa uvalo, mhlampe sebayajika ey'nqumeni abazenza ngaleli zwe. Cha, uthi abangashaywa uvalo because angeke kuze kube nento embi eyenzakalayo eSouth Africa, ngoba vele la mazwe lawa i-South Africa manje echomene nawo kakhulu aku-BRICS, ikakhulukazi iChina, iwona manje asawuthatha wonke umnotho womhlaba. So ukuthi konke kuhamba kahle, uyayibona, injalo nje, ibeka kanjalo. Uyakuchaza ukuthi amazwe e-BRICS, ngoba manje i-BRICS isibizwa nge-BRICS Plus, yayibona, ngoba sekunamanye amazwe manje angenile ku-BRICS. And uma ungabheka lawo mazwe lawo umnotho wawo njengoba esengena ku-BRICS, kusho ukuthini? Kusho ukuthi umnotho we-BRICS uyadlondlobala manje, i-BRICS iya-expanda, iyakhula, kanjalo nomnotho we-BRICS uyakhula, okusho ukuthi vele konke lokho sekuyi-threat kula mazwe afana no-America nabanye, because idola manje lisengozini. Yabo, lisengozini idola lase-America. Okusho kona-ke ukuthi uma ubheka i-economy yala mazwe e-BRICS combined idlula even i-economy ye-G7 yala mazwe amakhulu emhlabeni awu-7, i-economy le ye-BRICS. So vele ngeke bahlale bangakhali uTrump. Nakho kokunye akushilo u-SG uthe i-National High Command ye-MK Party kunezinto eziwu-5 edicide ukufokhasa kuzo ukuya phambili. 5 kunokuthi i-MK Party ifocuse kuma-squabbles ukuthi thina si-MK Party asizwani nobani, ibaphi esingazwani nabo, noma kube nezimpi. Badicide ukufokhasa ey'ntweni ezibaluleke ukudlula zonke eziwu-5. Number 1, uthi badicide i-NHC decide ukuthi akube ne-discussion eformal yokuthi iyiphi indlela ekufuna sihambe ngayo ukuze sithathe amandla okubusa leli zwe lase-South Africa. Asivumelaneni ngendlela okumele sihambe ngayo ukuthi nayi, ngoba into esemqoka ukuthi sithathe over amandla eSouth Africa. Yileyo discussion okumele ibe khona eSouth Africa noma kwi-MK Party. Iyiphi indlela okumele kuhanjwe ngayo ukuze kuthathwe amandla ombuso wase-South Africa. Number 2,
ubani okufanele abe umngani wethu si-MK Party la eSouth Africa? Obani okufanele babe abangani bethu la eSouth Africa ukuze sikhone uku-achieve lento yokuthi sithathe umbuso successful? Number 3, ubani okufanele abe umngani wethu ngaphandle kwe-South Africa? Sho ukuthi ngaphandle kwe-South Africa, obani okufanele siba-identify as our friends abazosilekelela ukuthi kule path lesiyithathayo yokuthatha umbuso ne-revolution yokuthi ibe successful. Labo bantu kumele babe abangani bethu from abroad noma ngaphandle kwe-South Africa. Funa sibazi labo bantu. 4, sizoyifinansa kanjani le revolution? Sizozithathaphi iy'mali zokukwenza konke lokhu esikhuluma ngakho? Ukhumbule phela ukuthi amazwe noma amaphathi amaningi ayithole efandwa noma elekelela ngokwey'mali ngabantu abagcina sebecindezela abantu abamnyama. So i-MK Party kufuna ibe careful ukuthi ubani okufanele asifande, ubani okufanele asilekelele ngey'mali. Kufuna ibe khona i-discussion kanjalo ukuze singayitholi sesingena noma kuphi. Yabona umuntu uma ngabe desperate ugcina usizo alifuna ngisho kumuntu o-wrong. Yayibona, akunike lowo muntu usizo lwemali kodwa uyisole later ukuthi uthathe lolo sizo. Uyibangela iy'nkinga ey'dlula le nkinga bowunayo before uyocela le mali kuloyo muntu. So kufuna i-MK iqikelele ukuthi ama-funders wayo abantu aba-right. Obani labo bantu abazosifanda? Noma ama-finance wathola kanjani? Ngasho kanjalo. Okokugcina, okwesi-5, uthi kuzoba ne-discussion ezoba khona from VDs to wards, sub-regions, provinces and up until ku-National High Command. Kuzoba ne-discussion ethi, how does an MK member conduct himself or herself? Uma uyimemba ye-MK kufanele uziphathe kanjani? Kufanele kube khona i-discussion kanjalo ukuthi uma ngabe uyi-MK member kufanele uziphathe kanjani. Cishe-ke yilawo ma-priorities-ke akhulume ngawo la. So okokugcina uthi azoqhubeka ama-engagements nama-progressive parties. Ama-progressive parties-ke yila maqembu ikakhulukazi abantu abamnyama alwela ukuthi umuntu omnyama aphume enhluphekweni. Uthi kuzoqhubeka kuxoxwa nawo even nalawa asaqinisa ikhanda angafuni ukuvuma ukuthi kusetshenziswane. Uthi angeke ba-give up, bazoqhubeka lokhu bewancengile ethi asisebenzisaneni guys because at the end of the day siyadingana kule nto esithi siyayilwela sonke. Injalo-ke kuningi okunye mhlawumpe engikushiyayo la nawe okuzwile akushilo ubaba Floyd Shivambu. Engicabanga ukuthi mhlawumpe ku-comment section ungakushera sikudiscuss. Yini wena oyizwile kule press briefing yayizolo? Mina engingakusho nje kuloko engikusho la ukuthi i-MK Party iyaphambili bafowethu. Angikungabazi nakancane lokho. Futhi iyona ezoshintsha leli zwe. Already sekunabantu abaningi asebesaba bedatazela kumanje ngokufika kwe-MK Party. Sebayasho nokusho bathi uma bebuka uPresident Zuma egiya noma edansi stage bashawa uvalo ukuthi lo muntu oneminyaka ewu-80 something odansa kangaka ngoba bese sithi thina uyafa nje kungekudala. Ngathi usazophila eside isikhathi lo muntu. Ba-worried. Ngeke ngabezwa impela abanye bekhuluma lapha. Nawe mhlawumbe ubazwile. So okusho kona ukuthi bathukile futhi bayazi ukuthi i-MK Party nobaba uZuma ibona njengamanje abayi-threat kule system ekhona njengamanje eSouth Africa. So kumele kuvele ukuthi batatazele babone ukuthi yini abangayenza ukuthi badile ne-MK. So kuzoba nzima ke-MK Party. Sazoba nzima ngempela kodwa at the end of the day
siyayidinga lento eyenzakalayo yenziwa i-MK Party eSouth Africa. Yilo-ke bafethu, ake sidiscusseni-ke le press briefing siyi-analyze ngendlela esingayi-analyze ngayo, nithini nina ngayo. Mfoka Mkhonza lo, if you haven't subscribed, ngiyacela usubscribe, siqhubeke sixoxa ngale y'ndaba ey'fana nalezi. Njengamanje thina sisayemithingini i-MK Party laMkhondo. Ake siyixoxeni-ke bafethu. Ngiyabonga kakhulu, niphile. Mfoka Mkhonza lo, thank you so much.